Sanibonani emakhaya ngiyanibingelela, nibingelela uGogo Mahlase lo esigodlweni sikaMkhulu Nkunzemnyama. Ngithi-ke njengokuthembisa, njengoba ngathembisa ukuthi ngizohlale ngihlale ngibuye, ngibuye sizokhuluma mayelana nesihloko lesi esasiqala lesi samaphupho. Ngithi angibuye-ke namhlanje sizokhuluma mayelana nokuphupha ukuphupha izinwele. Uma uphupha izinwele uphuphe ngazuthi uyazelula, uzelula mhlawumbe usebenzisa imithi lena ekisetshenziswa yokulula iy'nwele noma usebenzisa ikamu uyazelula ngekamu uyazikama. Lokhu kusuke kuveza ukuthi wena ungumuntu onemicabango eqondile, imicabango ejulile. Kuphinde kuveze ukuthi kule simo lesi odlula kusona kumele usebenzise imicabango, ucabange ngokujula ukuze ukwazi ukuthola impumelelo kusona. Uma kuwukuthi uphupha iy'nwele zakho zihlangene zitshengisa nokuthi ade zagcina ukukanywa, lokhu kuveza ukudideka emicabangweni yakho, kuveza ukuthi imicabango yakho isihambe yaze yanokuthikamezeka, awusacabangi ngendlela okumele ukuba ucabanga ngayo. Lokhu-ke kudinga ukuthi kusuke kuveza ukuthi udinga isikhathi sokuthi uhlale uthole ukuthula emoyeni nokuthula emqondweni ukuze ukhone ukucabanga kabusha, uzinikeze isikhathi sokuthi uthole indlela yokuthi uzinike ukuthula ukuze ukwazi ukucabanga imicabango ezokusa phambili. Uma uphupha engazuthi izinwele zakho ziyagundwa, uma iy'nwele zakho zigundwa uwena kuwuwe ozigundayo, lokhu kuveza ukuthi uzizwa ugqilazekile, ucindezelekile ezimweni ey'thile. Kudinga ukuthi kube khona ushintsho olenzayo phezu kwesimo sakho. Kudinga ukuthi ushintshe indlela ocabanga ngayo, ushintshe nendlela owenza ngayo ukuze uthole amandla amasha empilweni. Uma uphupha-ke kuwukuthi ene ugundwa womunye umuntu, lokhu kusuke kuvezwa isimo sokuphucwa amandla. Lokhu kusuke kuveza ukuthi unengcindezi ethile, uyaphucwa amandla kuleso simo. Kumele ukuthi uthole izindlela zokuthi uzibuyisele amandla, ubuyelwe amandla empilweni yakho. Asithembe lokhu kuhambe kukhanyise ey'mweni ezithile, sithembe ukuthi emakhaya kukhona lapho kuphenduleka khona, kuyakhanya. Kukhanye njalo-ke bantwana bethongo, kukhanye kuze kukhanye ekujuleni kwemsamo. Siyathokoza, sithi asithokozeni njalo makhosi amakhulu.